Amen.
Ukuthula ebandleni ngokukhulu ukuhlonipha nangokukhulu ukuyithoba ngibingelela abafundisi ngibingelele abashumayeli ngibingelela abavangeli ngibingelela abafundisikazi abashumayelikazi nabavangelikazi bese ngilibingelela lonke ibandla likaNkuluNkulu ngibingelele kanye nozakwethu la intsha esinayo ngiyibingelela nayo ngiphinde ngibingelele nami bazalwane akuningi nje engizokwenza kodwa ngizofakazela izwi lelo kuyilona elihlaba lehlukanise izwi okuyilona eliqondisa umuntu bazalwane akekho nje umuntu ongathi izwa kalizwanga izwi oqale ngo-Exodus 20 lapho elisikhona hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni amen bazalwane lelizwi malifunda ngibheka mina ukuthi kazi ubaba uZwide mayifundisa ngiyafundiseka yini mina ngoba esikhathini sinamanje sinenkinga yabazalwane okanye ibandla abathi abashumayeli nabafundisi mabefundisa bese lona lingafundiseki sinebandla esikhathini samanje ahlahle sinabazalwane abahle babafundisi babo sinabazalwane abakhuluma kabi ngabafundisi babo umbuzo wanamuhla uthi umrepresenta kanjani umholi wakho umbuzo wanamuhla uthi umrepresenta kanjani umholi wakho kuningi nje bazalwane okukhulunyiwe esikubone nasebandleni okanye nasesontweni isonto lilonke abazalwane bengakwenzi umbuzo uthi mawungahloniphi umuntu okuphi isinkwa kazohlonipha yena muphi ngoba sinenkinga yeingane ehamba ekhuluma zithi usibanibani usibanibani umzali asaphenduka ubaba usephenduka usibanibani sineyingane ezithi awungiyeke ngaloyo sinabazalwane esikhathini samanje abahluleka ukubamba into encane ukufundiseka ave kumnandi ukufundiswa bese uyafundiseka ave kumnandi uthi mawufundiswa bese uyafundiseka ake utshele makhelwane wakho namuhla uthi makhelwane wami ngifundisekile namhlanje bazalwane amen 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 lento ayidingi bathi ikhwaya cha uyotshela umkhalelo wakho uthi makhelwane wami ngifundisekile namhlanje kahle bazalwane malifunda izwi kufika kumina ukuthi sengathi ngaliphi uphathina wezwi engimupha lona izwi lithi thanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena njengoba seyofundisiwe namhlanje ufundisa ukuthi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni bese uphinda uthanda umakhelwane wakho njengoba uyithanda wena ngoba sinabazalwane abapretend omakhelwane babo sinabazalwane abapretend abazalwane ebandleni uthi umbuzo wami lizokhula kanjani ibandla mawusapretenda umzalwane onaye ebandleni umbuzo wami uthi lizoya kanjani ibandla phambili wena mawusapretenda umzalwane wakho umbuzo namuhla uthi ibandla likhula kanjani wena mawupretend umzalwane wakho umkhohlisa uthi uyamthanda kanti awumthandi khona into esikhohlayo thina esisakhulu ukuthi ngelinye ilanga sazoba ngobaba ngelinye ilanga sazoba ngamakhehla sazoba ngabakhulu bemizi ngelinye ilanga nawe usazobizwa ngomkhulu ngelinye ilanga nawe usazobizwa ngobaba
ngenxa yezenzo zakho kodwa kubhlungu ke ube ubaba ingane zakhe ezimkhuluma noma esikanjani kubhlungu ukuba ubaba othi mawufundisa ingane zakho bese ingafundiseki lokho sikubona emabandleni abafundisi mabefundisa bethi lokho akwenziwa kodwa kube khona abazalwane abathi mina ngizokwenza inkinga ke lento mzalwane mawuthi ufundiswa bese ungafundiseki wena bese uthi wena lento uzoyenza yazi ngike ngibheka uJobe wahlupheka kakhulu ehlupheke notho wagcina wangasale ngabunalutho wahlupheka uJobe wamila amathumbu usuku nosuku kodwa akamazange mthuka uNkulunkulu akazange amthuka uNkulunkulu uJobe ize noma umkakhe sethi thuka loNkulunkulu wakho ufe kodwa uJobe akazakwenze lokho wena namuhla uNkulunkulu uthumela itest eyodwa kuwe bese uyamthuka le test akuthumela ngayo uNkulunkulu eyodwa namuhla wena manje umthuke kanti sikhohlwa into eyodwa ukuthi uNkulunkulu ama test asinika wona awazile kuzoqeda ngathi kodwa azosiqinisa ukuthi sime okholweni sinenkinga yabazalwane abathi uNkulunkulu maye batheste namuhla kusasa umzalwane ngabe savuka esontweni umbuzo uthi uNkulunkulu maye kuthesta kazi uyathesteka yini noma uNkulunkulu uthi maye kuthesta bese uyamthuka ngoba sinenkinga abazalwane abathuka uNkulunkulu abathuka abazali babo bethuka noNkulunkulu bekhohle umuntu wabadala wabadlela abazali babo ngoba ukuba umzali wakhe akekho nawe ngaba ukho namhlanje kodwa ukhohlwa ukubonga into encane uthi inkosi ngiyabonga ngisenela abazali bami bephelele kodwa wena ukwazi umthuka umzali wakho uhlulwe into encane ukubonga uthi nje inkosi ngiyabonga ungipha uma inkosi ngiyabonga ungipha ubaba engisamlalela mayifundisa ngoba sinenkinga yezingane akathi ubaba mayikhuluma namuhla kusasa ikwenze sinenkinga yezingane ezikhuluma zisibize ngongcwele mina anginankinga ke nje mina nje ngami mina anginankinga lesho ngangikhuluma uthi thini kuphela nje udoti ngoba sinenkinga yabazalwane abafuna ukupholisha noma ngafuni ukupholisha awukwazi uthi ngakupholisha ngufave ube ushushibilekile ngufave mina entweni ekubona kade ufundiswa ngufave nami ngizoqhubeka khona lagcine khona ubaba ngoba ukushusa ukuthi wena mawufundiswa awufuni ufundiseka amen bazalwane amen bazalwane amen bazalwane namuhle ekseni ngizothi uNkulunkulu mhla ethumela ubuhle emhlabeni wathumela izwi kepha noma ungaswenka noma ungacula noma ungashumayela kodwa izwi mangalilondile enhlizweni yakhe emehlweni kaNkulunkulu uyaganga ngoba uNkulunkulu wathumela ubuhle mhla elethizwe emhlabeni lokho kusho ukuthi mawulilondile izwi ngakho kungenzeka underline that kungenzeka ubonane noNkulunkulu mawulilondile izwi kungenzeka ubonane noNkulunkulu ngoba liyasho iBhayibheli lithi akusibo bonke abayothi inkosi bese beyobona umbuso wezulu nawe namuhla ungasho ukuthi inkosi kusasa ungasho ukuthi uNkulunkulu ngalilela ukuthi Jesu kodwa ngenzeka ukuthi uNkulunkulu ungamboni engivamise ukusho ngisho na 11 ngithi yakhe indlu yakho kusenesikhathi usaphila emhlabeni yakhe indlu yakho uzuyiroof uzuyakhe nanegarage eceleni ngoba uyazi ukuthi ngelinye ilanga uyohamba uyezulwini kazi uyefica indlu yakho isephelile yini noma uyefica indlu yakho uyakhile na ngoba mangithi mina yakhe indlu yakho uzoyakha njengoba wenza kahle ngeke uyakhe indlu yakho usenza kabi ngeke uwakhe umuzi noma kuthiwa wakini mawusenza kabi ngeke ube ubaba oqotho mawusenza kabi usemncane ngoba sinenkinga yabafowethu noma obhudi esithi sikhule bese bengenzi kahle umbuzo uthi njengoba wena ukhulu ufundiswa mihla namalanga esontweni kazi uyalonda inizwi bese kulona likubusayo ngoba lithi izwi ngoba kuyashiwo kuthiwa izwi yilo elihlaba lehlukanise kazi wena lithi malifundwa uyahlukanisa no okuyikho uthathe okuyikhona ngoba sinenkinga abazalwane esibamba nabo 11 kodwa kusasa bagcile esonweni awukwazi namuhla ngabamba 11
usasa ugxile esonweni khona abanyeke angazi ukuthi uNkulunkulu abambone bambonile awukwazi ungangena esonweni usaya esontweni awukwazi ungangena esonweni usaya esontweni uhlala ukhulumile wathi unezingceku eziqala endaweni zazo bese size esontweni izodala ichaos izodala umsindo ongenasidingo ohlala ngani kini awuhlali ngani kini masonile ngoba awukwazi ungaya esontweni usewonile kunezingceke esithi masicula nazo masifusa nazo bese kuphafa ugoloko uqale phi bese uyapi liyini ibandla kuwe uNkulunkulu yini kuwe abayifundisi bekhona bayini kuwe njengoba wena uqale esonweni bese ubuze esontweni uyafundiseka kodwa noma ufundiseki angizili kuzoshumayela kakhulu bazalwane kodwa ngizofakazela izwi ilona lo elimthintile namuhla nami lithintile yami inhliziyo ngayibheka mina ukuthi kazi baba ngiyamhlonipha yini noma kazi uma ngiyamhlonipha yini noma uma bamethi awuye esitolo uphuthume uhambe 1 minute kazi ngithi mina awunawo baba ongawuhamba 1 minute ngoba sinezingane eziphendula abazali bazo athi umzali ngizophimisa amathu esitolo ngifuna ubuya esekhona athi umzali nawe ma wawuhamba mathe uwaphimisa kodwa ubuye sengasekho umphendula kanjani umzali wakho okuyena uNkulunkulu wakho owasemhlabeni bese uba noNkulunkulu wasezulwini lo wathumela izwi ukuba yilona lo yalonde kuze kube ngunaphakade ngiyabonga